Siyabulisa abangcwele egameni leNkosi yethu Yesu. Sibongile kakhulu. Ngiyakhoza ngezwakala. Yebo, Bathonya ngezwakala umuhle. Hayi, ilaphela kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osithwalile wasigcina kwaze kwala. Sibonga kakhulu bazalwane, siphatheke kahle. Mphinde ngibonise egameni leNkosi yethu Yesu. Sibonge kakhulu, siphatheke kahle kakhulu, silale kahle, sidle kahle izwi, sadla kahle nokudla kwenyama, saphatheka kahle kakhulu eKapa. Siyabonga kakhulu nesisuka nabo eKZN, sibonge nabasuka eGauteng, sibonge nabasuka yonke indawo. Abanye bathi bangibele kwaze wayinga-4 bezofika la. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyafisayo ukuthi seyivuliwe-ke i-branch, niqhubeke nimeme, niba-invite nje nasemagruphini amanye, nihlanganyele, ningawuyeki umkhuba omuhle wokuhlangana. Nifunde kakhulu incwadi yezenzo, angazi kuthiwa yini ngesiXhosa baba. Izenzo zabaPhostoli chapter 2. Nifunde kakhulu lapho, ngoba yilapho la kusekelwa khona ibandla. So uma ngabe niqala nje sivula le branch, nifunde izenzo chapter 2. Njengoba niwenza ukuthi niyahlangana zonke izinsuku, niyakhuleka, nihlephula isinkwa ndawonye together, nikwenza konke ngokuhlanganyela. Uma omunye nensolo, omunye nimbuyise, ningamjaji. Uma ngabe ukuthi khona ukuthakathaka, nimsupporte ngemkhuleko, nimbonise indlela. Ileyo nje inqubo yebandla, akukho okunye. Asinawo amakomiti okudisciplina, asifisi ukuba kube khona ama-disciplinary committee ngoba sidisciplinwa nguThixo. So uma sizohlala uJesu senze njengoba esho, i-disciplinary enkulu siyithola emkhulekweni. Yilokho nje engingakusho. Sibonge kakhulu kungaphezulu ukuthi besilindele, besingazi nje vele nokuthi singenze njani. Kodwa-ke uNkulunkulu emuhle wasihambela phambili, wasilelela konke. Siyafisa ukuphinde sibuye ngoba nisiphathe kahle kakhulu. Siyafisa nje ukuthi sisheshe sibuye, kodwa-ke eyethi timetable asikwazi ukucontrol. Nihambe kahle. Inkosi uJesu inkosise. UJesu Kristu uyinkosi.